Umnyango wezemfundo uthi abazali abafudukele emadolobheni kanjalo nokungaqhubi kahle kwabafundi kwezinye zezikole ngezinye zezizathu eziholela ekutheni sinciphe isibalo sabafundi kwezinye izikole. Kodwa umnyango uthi lesi sinqumo sithathwe ngemuva kokuxoxisana kabanzi nemiphakathi ethintekile. Iziphathimandla zithi ezinye zalezi zikole zinabafundi abaphakathi kweqanda namashumi amahlanu. Lokhu kungaphansi kwenani elibekwe umnyango lokubhalisa kwabafundi ezikoleni zamabanga aphansi okuyi135 kanye namakhulu amabili ezikoleni zamabanga aphezulu. Kodwa umnyango uthi nawo unecala. Kodwa ngaphambi kokuthi sivale isikole fanele sibheke ukuthi zizofunda phi lezo izingane. Siyasithi ke asibheke isikole esiseduze esingahlanganisa lezi izingane naso leso sikole. I-Democratic Alliance nakuba ikweseka ukuvalwa kwalezi zikole isinxuse umnyango ukuthi uthole enye indlela lezikole ezisele dengwane ezingasetshenziswa ngakho. I've put on the table alternatives for community use and repurposing of some of these schools for services that government can provide. Inkatha Freedom Party inxuse uhulumeni ukuthi athuthukise izindawo zasemakhaya ukuze kunqandwe ukufudukelwa kwabantu emadolobheni. Uma ngabe uhulumeni ethuthukisa izikole zasemakhaya bese ke abazali bayayekukisa izingane endaweni ezikude esemadolobheni. Okunye sikusho ukuthi uhulumeni ubuye asengeyimithio ngoba zikhona izikole sezivaliwe. Uhulumeni wathi lezi izikole ezivaliwe izingane zizosizwa ngokuthi zinikezwe i-learner transport ukuthi zihambe ngoba sezizofunda endaweni ezikude. Akukaze kwenzeke lokho. Ngingonhlakane Phomagwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini.